Uma mhlawumbe lolu hlelo lufice seluphakathi, i-app i-recording, uzokwazi ukuthi ulalele. So sikhuluma no-Premier KwaZulu Natal, uSihle Zikalala, and unathi until 7. Premier, this is the first time since uqala ama-floods ukuthi sikhulume nawe. I want you ukuthi siyithole from the horse's mouth. There was a allegation eyavezwa yokuthi wahamba wayinikeza amanzi emzini wakho, and you did explain it kwi-briefing le owayenza. How do you respond for yourself? Because even kwi-open line izolo bakhona abalaleli abayiraisile le issue. Urespond uthini lapho ekutheni kwi-situation where the province had or this district had i-challenge yamanzi, but kubikeka iy'nsolo zokuthi waletha i-truck ukuthi izokunikeza amanzi kwakho? Okokuqala, ngiyafuna ukuthi ngisho ukuthi umuthi district akukona ukuthi isekhaya eNdwedwe, ila engihleli khona la eThekwini, la eLamisi. Okwesibili, ngihleli nje lana kunekhansela. Eminyaka esikhathini esingangonyaka nohafu, umphakathi waseLamisi wangicela ukuthi ngilekelele ey'ntweni ey'ningi ababhekene nazo ey'baphethe nzima ngenxa yokuthi bayibona bekude nekhansela lingabalekeleli. Kusukela lapho, ngikholwa ukuthi ngonyaka odlule nje kuphela, mhlampe ngabiza imihlangano neLamesi Residential Association mhlampe emithathu uma ingeyona emine, ngihambisana nama-officials avela kuhulumeni weprovince, uma umasipala, sixoxa ngodaba lwezindlu for abantu abangenazo izindlu ku-ward 58. Saxoxa ngodaba lwesikole iLamesi, i Anton Lembede Maths and Science Technology, ukuthi abanye aba affecta ngenxa yomsindo nokunye, so sidila kanjani nalezo zinto. Sixoxa ngokuthi kunenkinga yokungahlanzeki kwezinye indawo, especially lezi ezingama wetlands, sa intervene lapho. So mhlawumbe imihlangano yabamthathu siyaqhubeka siyayenza leyo msebenzi. Ngesikhathi sangonyaka odlule, uma kuba nezinkinga zamanzi ebeyikhandwa ukuthi amanzi ayavalwa endaweni, umphakathi omunye ucela ukuthi ngilekelele, ngawalekubalekelela amanzi alethwe, afike adilivwe. Uma edilivwa, bonke abantu bakhe amanzi bese bebuyele emakhaya. Now, ngaleli langa la ngolesihlanu weholiday lama Easter, le Friday yama Easter, ngangingekho nami, ngisenkonzweni, kodwa ngayezwa abantu bekhala ngamanzi. Ngalicela i-truck kubaphathi baseThekwini okungamakhansela, bakhuluma nama-officials, awaletha amanzi, kwathelelwa abantu. Uma sekuqediwe, kwase kuthelwa phi? Ekhaya. Shuthi ke isono saba lapho omunye wenza leya video ke waseyicirculate, and then from there sahlangana nabo, sachazelana ukuthi cha, kahle hle lento le ibe ungaxhumani nje. But I then said, "Hey, look, I must solve this thing once and for all." Ngafaka, ngahamba ngayo fundraise amathanka awumabili amanzi, ngawafaka ehholo khona, ngase ngisho ukuthi uyabo, uma kufika, uma nje kwenzeka kuthiwa amanzi awekho, ningithinta, nangu umuntu edinga nikhulume naye wakumasipala oyi official, ngabe niseza nakuza kimi, loyo muntu uzoletha ama-truck amanzi, awafake kulamathanka amabili amile. So abanye ke babone kuwudaba okungcono ukuthi balisebenzise for ipolitiki, even when the Lamesi Association had apologized for that mishap that happened. Okay, so you confirm ukuthi nawe wawathola lamanzi? Amanzi atholakala, kodwa ayingaqali ukulethwa, and hayi ukuthi mina ngangilethela amanzi mina ngedwa, kodwa ayize nakubantu endaweni. Okay. No. I just had to ask you, Premier, because when I heard ukuthi uzobe ukhona, bekufanele sikunike ithuba lokuthi uyiphawule leyo, and someone even raised ukuthi your family ibiyenza okuthile ukusiza ama communities abehluphekile, but unfortunately lokho akuzange kugqame. So ngiyajabula ukuthi ngikunike i-chance ukuthi ke usinikeze your version of the story. Kuyiqiniso ukuthi abantu abalapha ehholo eLamisi bebelekelelwa ithina nomphakathi futhi waseLamisi ukuthi bathole ukudla. Labo bantu basekhona namanje. Abantu abalapha eCaneland sibalekele ibulekelelile ifamily ukuthi bakwazi ukuthi bayithole impahla enjengeyingubo nokunye. And hayi kuphela lapho ward 58 kuphela. Ngingasho ukuthi while bona begxile kakhulu ekulekeleleni all over, nami ngibuye ngithatha isikhathi ngisebenza umphakathi wonke weprovince, kodwa mase ngibuye ngigxila futhi ngoba naseNdwedwe kuyadinga umuntu afake isandla. All right, so that issue has been clarified now. 0861596596. Nhlanhla.